ngithi Nelisiwe Ntshangase. Ngicela if ubukela ivideo yami ulike usubscribe. So ivideo yami yanamhlanje izogxila kakhulu kubantu besilisa abangazondli ingane zabo, abangazinaki ingane zabo. Yazi ukuthi ngihlale ngithule ngibuza ukuthi why abantu besilisa bengacabangi njengabantu besifazane? Why? Yazi ukuthi umuntu wesifazane ngisho ngathi uhleli e-restaurant uyadla, but uthi edla ebecabanga abantwana bakhe. And abantu abathanda ukudla out kakhulu, ngiyeke-ke nje ema-restaurant, abantu besilisa uma behlangene bayabraya, bayashisa inyama abantu besilisa. And ngicabanga ukuthi abantu besilisa ba-more expensive ekuspendeni imali more than thina abantu besifazane. Mina uma ngingene nje lapho esitolo mhlambe ngadla ngemali under 100 rand, ngithi ngidle ngisuke ngazi ukuthi okay, kodwa kumele kube na-something engizoya nayo endlini. And ngithi ngidla ngibe ngicabanga iy'ngane zami. Why abantu besilisa babe kanje? Yabo nje kuyimanje iy'thandwa zami, nginengane ekhulile engamazi ubaba wayo, and ubaba uyaphila uDlanhlavana. I don't know why. And angazi, serious, angazi iy'thando zami, angazi. Mina ngisho ngabe kuthiwa ngisebumnandini kanjani, and sengaze ngayifundisa nje ukuthi okay, uma kuphela inyanga ngiyababuza abafana bami, abafana yini enithandayo? Uma kufanele ngibakhiphe ngiyabakhipha futhi, sihambe siyodla out, siyodla nje ngendlela engi-afforda ngayo, not ukuthi ngibahambisa njalo, no. Uma kuwukuthi ngiyabona ukuthi okay, sibo-3 imali yokugibela izoba high, ngiyababuza. If kuwukuthi inyanga iphela Friday, ngiyabuza guys, nithandani? Bayasho ukuthi masithanda ukuthi. Uma ngibona ukuthi okay, balokhu bethanda into ngivele ngiba-surprise. Mhlambe ngibabuze ngamabomu ukuthi nithandani, besho vele ngithenge lokhu okunye bangakubalanga. Uma ngifike futhi bayajabula. Ayikho into ebunane iy'ngane zakwethu njengokusebenza, wazi ukuthi usebenzele iy'ngane zakho, into nento oyenzayo wenzela abantwana bakho. Kumnandi guys, kumnandi. Angi-understand serious ukuthi kuye kwenzakaleni nje. Kahle kahle ayi ukuthi mhlawumbe ngoba ngigxile kakhulu kubantu besilisa ngoba nabesifazane bakhona, but ba-few abantu besifazane, ba-few. Abantu besilisa hhayi, but-ke kuthina kakhulu indlu emnyama, hhayi, liyabhubha ngane zakwethu, liyabhubha. Thina nje ma-single parent sorry guys, if uyophela unyaka usuke ucabanga ukuthi okay, iy'ngane zami kumele zibe namaholidi amnandi. After amaholidi i-uniform iyadingeka. After iy'nto zesikole la kuthi February, March, suke seyiqala seyingenisa iy'nto zamakhazi esitolo. Lapho uma umzali uma kuya ukuthi ubunamafutha uyehla emzimbeni, ucabanga ukuthi okay, sibanibani akanalo ijezi lesikole, akanalo ijezi lokuswenka-ke nje uma kuthiwa kuyahanjwa. But uNkulunkulu uyasipha amandla ukuthi sikwazi ukwenzela abantwana bethu noma kunzima kunjalo, but kuyenzeka. So ngizothi nje hhayi, qhubekani bantu besimame, kuhle. And nginethemba lokuthi uNkulunkulu uzosibusisa ngalokho, nginethemba lokuthi sizobusiseka ngalokho. Okay guys, ngiyanithanda. Bye.